Fusek, wemfana fusek, wemfana fusek wena, wemfana fusek, wemfana fusek, awuthule khuluma thini, fusek, khuluma thini, wemfana fusek, wemfana fusek wena, fusek, wemfana fusek, wemfana fusek, mina ngiphila ngenkani, ah, phila ngenkani, ah, phila ngenkani, yeah, hayi musulawula, hayi musulawula, ungatshela ukuthi angiphile kanje, uyezwa mina ngiphila. Ibingelele South Africa bafowethu, ugqizile lo mfana waseNkandla kwaCholwane owaziwa ngobende komaskandi. Ubaba wagane kathathu, sasike sale singadlileke, umama ekhale kuze kuse. Ubaba wagane kathathu, sasike sale singadlileke, umama ekhale kuze kuse. Mafuna ukuthatha isithembu, ngithi nqaka yami, ngithi sengethi senqaka mawuthi ufuna isithembu, cela unqaka yami, ngithi sengethi Mina ngilibeka, ngilibeka, ngilibeki. Cha, mina ngilibeki, ngcono ngiqaqe mntakwethu. Siye ekoleni nathi, sambe sikhala, size sibuye singafundile lutho, ngiyasenyanyise. Umsebenzi kaGqizile-ke bafowethu uyaphuma ngoLwesihlanu mhla ka-30 ebusuku. Ngiyacela bafowethu ningisupporte. Ayeza amabheka ingane zakwethu, kade niwajahile. Size sahlehlisa idate kamhla ka-5 sabuyisa kumhla ka-30 May. Kade kuwumhla mhla ka-5 June. Sicela ningisupporte-ke bafowethu kakhulu ingane zakwethu. So besithi sizoletha amabheka lapha kini, sizoletha amabheka lapha. Insizwa ukhuluma kahle, insizwa ukhuluma kahle, ukhuluma kahle, yeah, ukhuluma kahle, mina ngeke ngikhulume, ngeke ngikhulume, kungekho ukukhuluma, ngolinda ukhuluma bese ngiyakhuluma, ngoba mina ngeke ngikhulume, ngeke ngikhulume, kungekho ukukhuluma, ngolinda ukhuluma bese ngiyakhuluma, wensizwa yeah, ukhuluma kahle insizwa, yeah, ukhuluma kahle, mina ngeke ngikhulume, yeah, ngikhulume, kungekho ukukhuluma, ngolinda ukhuluma bese ngiyakhuluma ngoba.